Kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo yami. Ngicela ukubingelela. Angazi ngizoqala ngithini uma sisuka ekhaya eMsinga njengoba sifika isikhathi bese singekho. Bathe ekhaya bayacela ngizomela umndeni. Kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo. Ade ngikhuluma noThuthana endleleni. Ngithi angazi yini esiyoyenzela ukhuzana emculweni kaMaskandi ngendlela abamba ngayo ikhaza makukhona into evelile. Kwahlalwa phansi sengizohlala phansi bahlelwa khona kwakhitshwa khona abangembi. Ake sihlabelele sonke sithi kwahlalwa phansi baye kwahlelwa khona kwakhitshwa khona babangempilo yami khululuhlobo lwakho Nkosi esilengisa. Haleluya Nkosi Jesu ngiwabonile amandla akho avuzishosha baba nempumputhe zabona babakhulula uJehova evula iminyango uJehova evala iminyango akekho. Ake sinyakaze bazalwane ngizama ukubamba lezi nyembezi sesithi uJehova evula iminyango uJehova akekho-ke sithi uJehova uma akekho sangena usangena angizwa muva sithi uJehova uma ayakekho sizothwala inyanda
Asizothwala umkele umhla wenjabulo umhla wenjabulo umhla wenjabulo Hondo Max, get set. We are ready for Jerusalem. Hondo Max, we are ready. Hondo Max, we are ready. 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 Ibambe keep on playing. Ngicela ukuthatha lithuba bengizama ukuba strong. Ngicela ngikhumbula ngelinye ilanga mangihlangana nenkosi yamagcokama emncane. Bafowethu kufanele simbonge uMthobisi Sithole. Amacinga abaningi wathathile wawaveza lapha ephepheni ilanga. Simbonge bafowethu ubaba uMcineka ngazi noma usekhonani. Ngize lapho ukuzokhuluma ohlangothini lomndeni wakwaDlamini. Ngisinelwa ngomhla ka28 sengihlala phansi kuMarch ngiganwa uStebi wamisa imicimbi ewu5 uyidlalele phansi ibhuti uStebi wamisa imicimbi ewu5 uyidlalele phansi ibhuti wathi Dlamini kade mfowethu uwanami uvuka ngicela ukuyihlehlisa lemicimbi ewu5 ngihambe ngiyokuhlalisa wafika ekhaya kuyiFriday waze wahamba ngesonto into engiyinotisile njengamanje ukuhlonipha kuhamba ibanga elide namuhla isizwe sonke siyakhala ukuba uSiceli bebengahlonipha abantu edelela ngabe isizwe sikhali ngalendlela ngizothi emndenini on behalf of umndeni wakwaDlamini uStebi ngoba bengithumile bathi angize la sengazane naye obaba sebake bafika ngisho kwaNongoma ngendlela ebezizwana ngayo okungiphatha kabi kakhulu ukuthi ama plans ebesinawo naye empumelelo awasafezekanga lo muza ukhandayo lapha mina ke ngiyalalela kunaloluhlanye okuthiwa ungizwa kwamchuno kodwa mawusondele eduze kwalo loluhlanye kunento eziningi ozoyithola kuye ngiqala 2013 ngangihlala eMorningside ungizwa wafika wangibuza umbuzo othi wakwalibona nikhehla lomuntu omnyama esilungwini wathamba okwakha le ndoda engincomayo ugwazela zinsizweni la mawufuna ukukhula nawe ngelilanga ube nomuzi uganwe sondele eduze kwayo ufike ubuze abaculi abasondele basika iphethini kulensizwa yakwaMpongose ngikha phezulu njalo ngoba silimele yebo kodwa ufune sibuke izinto ezinhle uSiceli kade sondela kuzo ebengeke ke asondele kuzo noma afike kulezi zinto abeyizama bengekho abantu abambonisayo ukuthi indoda unyathela kabi lapho unyathela kahle akukuningi engizokusho ngizothi duduzekani umfowethu uyafihlwa ngesabatha ngibonga abamatekisi into abayenzile kuyaqala ukuthi abantu abamatekisi bakhiphe imoto bethi sonke asiphuleleni eMpumalanga ade ngithola lo mbiko lowo akukuningi engingakusho ngizothi balandeli bafowethu sonke nilimele kakhulu endimeni kaMaskandi kakhulu yazabaculi eCarnival City sibone enye into wayishaya yathula yagcwala yathi phama ngicela ukwehlela ngezantsi ngiyanithanda kakhulu ngiyabonga Imalusi TV kulethela izindaba ezisematheni ungakhohlwa ukusilandela kuzo zonke inkundla zokuxhumana